ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1. Siphakamisa ukuyibongela okukhulu. Sanibonani South Africa, sanibonani Africa, sanibonani all over the world. Mhlaba wonke jikelele. Siyaviva TV1 senza kahle usuku nosuku kungenxa yakho wena othatheke ithuba wa subscribe. Mhlawumbe uyaqala nqa ukusibona. Namhlanje sihamba noDokotela uBanyobeni, mina ngingo MC Pholobas. Shite lemhlophe andilwa kaNgcobo umfana kaMamthande bathi propaganda yasabeka. Angithi mina lo isixhivize singasoko okuningi sesiyokuxoxa ngelinye ilanga. Angisho kuwena dadwethu, ngisho kuwena mawami, ngisho kuwena babu wami, sisibhudi ngane encane Muntuza. Sonke sihlangene kanye la nogogo nomkhulu. Sikhuluma isinto, sikhuluma impilo, sikhuluma ikusasa, sikhuluma umuthi, sikhuluma into ephilayo, sikhuluma inhlanhla, sikhuluma izibane, sikhuluma inkazimulo, sikhuluma imali. Ngoba konke lokhu kushicilelwe ekuthenini umuntu akaphile kahle emva kokuhamba inyanga yakhe. Yiphi inyanga yakho wena njengoba uhlele ekhaya? Angeke yalela inyanga ezokutshengisa ukuthi ubunyanga ayibufokisi kepha yaphiwa abalele yaphiwa nasemazulwini. Udokotela uBanyobeni ukhona okanye nathi namhlanje sithe sigijime shay marathon singene sithi dli kamhlaba yalingana simqukule ngecash sizombeka la endlini zomabona kude wethu eSiyaviva TV1. Udokotela uBanyobeni asikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV sikuphi ithuba ubingelele nabo abantu bakho. Ngiyabingelela kuwo wonke umuntu okhona eduze kwami nomhlaba wonke jikelele nodokotela futhi esilapha kanye nabo ngiyababingelela nabo iSouth Africa yonke noma umhlaba wonke kuzokuyogcina ngakithi impela kwamhlaba yalingana kugcine ngeborder gate eManguza ngci. Dokotela omkhulu kunomuntu oqala nqa ukukubona namhlanje. Ubani uDr Banyobeni? Udokotela uBanyobeni yimi impela uqobo udokotela uGumede Banyobeni engiphuma lapha phansi kwamhlaba yalingana. Okay. Dokotela uqaleni nokwelapha? 1965. 1965? Yeah. Shothi umuthi wena ubuke ebhukwini usula la. 34 short impela ngene ehlathini. Ngumbe nje umuntu engwazi impela. Usho nje? Ngishintsha uboya nje bomhlophe ngigukela kuwo. Kodwa dokotela, bathathwa apha abantu abafana nawe basekwazi ukwenza izinto zenzeke empilweni zabantu. Ake sikhulume indaba enkulu dokotela. Nanka amafindo umuntu usenkingeni, ubhekene necala enkantolo. Ngiqashulela amaketange manje ufuna ukumgojela ngempela. Ufuna ukuphuma kuleli cala. Ngabe ukhona umuntu wecala? Hayi nginawo impela. Nginawo kakhulu umuntu wecala. Umuntu ngiyamthatha nje ngumise ehlathini, ngiyomgeza ngibuye naye. Bese ngifuna uma sejele ngifuna impahla zakhe kungaba iskipa kungaba iyembe ngifike ngisebenze bambe bomnika mzukwane ebona icala uyaphuma out esegwetshiwe engakagwetshwa angagwetshwa esafuna indaba zobail. Yebo noma kuthiwa kahlalele ngaphakathi icala lize liqhule kunjalo wena uthi akuthathwe lesa skipa sakhe siphinde sibuyiselwe futhi. Yebo uyomkhipha Shokuthiwa tasibheje ngenkomo anginike imali uzokunika sephandle kuba kanjalo nje. Dokotela. Yebo. Uthi wena uphethe umuthi wecala? Ngqo. Hayi into yokudlala. Hayi into yokudlala. Dokotela kamhlaba yalingana uwe wedwa uphethe lo muthi noma ufuna ukukhulumela ezinye igodlo kodwa uqondene nesikaBanyobeni? Ngiqondane nesami nje isikolo. Dokotela usilandise lapha ekhaya kwakho. Manje singene sigxile kulomuthi wecala ngoba ngizokubuza nangawo. Yebo. Indlela ekudidiyelwa ngayo nendlela osebenza ngokusheshsha ngayo zonke lezi zinto. Ake siqale ekuthenini mangifika kwaBanyobeni ngibona ngani ukuthi semzini wenyanga la. Ubona ngegodlo. Uma ungena kulezi igodlo ubona ngomuthi thi semabhodleleni nempondo zikhona nezigubhu zikhona. Ayibo. Mkhulu uthi wena sibona ngegodlo. Yiphi inyanga eba nesigodlo? Unesigodlo wena noma unesigodlo? Negodlo zintathu. Zo 3? Kunesigodlo sakithi kwaGumede. Okay. Kunesigodlo sakubo kwamama kwaDlamini omlotshwa. Kunesigodlo sakwaNdlazi badomtshana abanye. Zintathu igodlo ezikhona lapha kwaBanyobeni. Uhlangana naphi nesakwaNdlazi wena? SakwaNdlazi ozalo uMadlamini. Kubo ukukhaba uma wakho makama wakho. Yeah. Okay. Kubaleke ngani ukuthi zibe khona zonke lezigodlo?
ukuthi ngibalekela ukuthi uma ngifuna ukukhuluma nabo ngadingeka omalume malume ngihlabelana imbuzi inkukhu wathi ningikhulumele nedlozi kanti uma nginaso isigodlo ngivele ngiqondeke ngqo kuso ufike ngiguqe phansi mhlaba inkukhu noma ngikhulume lokho engikhulumayo liyangizwa idlozi isiphe esiphethe into ejulile la sakwagumede esiphethe into ejulile hayi umnguni nomashabana usho ukuthi izinto iqaqeka ngolesi minute hayi ziqaqeka ngama-last minute impela ngiqinisile ngiqinisile mkhulu lo muntu wecala siwuthatha kusiphi isigodlo kulezi zontathu sakwagumede umashabana ukhona ngqo Dokotela ngiyaqanjelwa kuthiwa ngadlengula umuntu noma ngabulala umuntu noma kuthiwa ngitshontsha imali noma kuthiwa emsebenzini ngiqhasamula umuntu ngempama mangithi akuvula ama camera abafunisha ukwavula kuthiwa nje ngiyaboshwa keep out hayi wena ngikhuluma ngabantu ngomuntu wakuthange phambi kwayizolo uphandle uthi umuntu mkhipha ngaleso sikhathi nje bonana nemantshi uyaphuma ayibisakhuluma lutho hayi ayibisakhuluma lutho yazi ngiyakusola ukuthi kobunye osopolitiki omkhulu ulashwa uwe kodwa siyibambe mawuthi mana umkhipha umuntu uyaphuma impela mana ukuthi angiqale ngokukhokha bese uyangikhipha noma ngikhokha ngoba sengiphumile ungakhokha ungakamkhiphi ungakhokhi futhi noma ngishawa hafu nomshawo hafu uzoqedela sophandle Dokotela uBanyobeni uthi kubo bonke abantu abanenkinga yamacala abantu abanenkinga yamacala bezikimi kwamhlaba uyalingana uDr Banyobeni zoba keep out ayi khuluma indaba enkulu Dokotela iningi labantu liyifuna lento futhi liyafuna ukuthi impilo yabo ikhululeke ingalokho yahlala inanyekwe amacala usuku nosuku uma sengaphakathi uboshelwe utshwala noma uboshelwe ini ufuna ukuba ngaphandle kepha ke sikhuluma enye indaba ethanda ukujula nayo uma nihlala vele nomndeni kunomuntu omunye osejele vele inhliziyo ayikhululeki nomndeni kungako senza showcase ukuthi lo muntu akaphume ngoba noma kuthiwa nenza iladi noma nenza umsebenzi lo muntu kusuke vela ngawuthamele lo msebenzi kusuke phakathi yena endlini eminyama kungako senza showcase ukuthi akaphume lo muntu uma senza itiye noma senza ukhamba noma senzana kube ukuthi naye ukhona kungakanani ubucayi kwento sokuyenza mhlawumbe uyodingeni kumina igazi lami isidoda sami juluko wami udingani ukuze ukwazi ukungenzela phela ukuthi ngiphume ejele angenzi lutho angifuni isidoda saka ngifuni igazi laka ngifuni lutho nje ngifuni iskipa noma iyembe nebhlukwe kuphela uphume ngeniswa lezo mpahla lezo wayiqoka nje wabonana nemantshi uphumile uphandle imantshi ikhuluma isingisi nje ikhuluma isingisi manje uyaphuma lo muntu noma ukhuluma isingisi noma ukhuluma isibhunu anginandaba nalokho uyaphuma yayithemba natsinyaka amadoda hey nganza kwethu ayithemba nangiBanyobeni ngicela mina noma ubani osenkingeni yomshophu ecala eke nje ezoyidlala esithebeni nangidokotela approve isizwe ngaye emkhiphe eqhashe umbuzo wami ke uthi dokotela have belahlekelwa abantu la ngaphandle omunye ulahlekelwe iTV embiza ama1000 awu15 omunye ulahlekelwe imoto embiza 100,000 noma 150,000 unomunye osemani walahlekelwa ingane ekhaya ubhuti omdala wala ekhaya udukile ulahlekile akwazi ukuthi wayapi ake sibuke lo othe walahlekelwa isizumbulu semali indaba inokulahlekelwa ziyabuya yini izinto uma ngize kuwena ngizofuna into yami engilahlekele ngiyabonga ndaba ezitha yes ba nginawo lo muthi lo amabuthu noma ngathiwa nje kunemali la uyishutheke khona bafike bayintshontsha siyakwazi ukufike thina silumbe ngalamabuthu noma kuthiwa kunembuzi ezilahlekile imfuyo noma bayithatha esibayeni noma bayithatha ehlazeni kodwa sinawo amabuthu thina ukufika silumbe kuleyo ndawo zibuye lezo mbuzi noma kungathiwa kukhona lapha bafike bayilayishela khona imbuzi noma inkomo kuye kwenzeke lokho siyadibana nalezo nkinga esidliwe othola ukuthi nje wena nali isondo lemoto bayilayishile noma naka amateku noma ophaqa lapha kade bemi khona balayisha imbuzi noma inkomo sinayo indlela yokuthi zibuye lezo mpahla lezo leyo mfuyo leyo uma sebayidlile sekufanele ukuthi ke manje washintsha amabuthu yakho
uwafaka inalithi namareza hayi wena ukuze imhlukumeze lento uma angaguli uzofa ekungenani ngoba lento iyahlukumeza manje so wathuma manje aya ngesihluku vele kuya yobulala eqaleni nebeya nje yothi buyisa athi buyisa manje seyaseyothi uma so waphathisa ikhali sayolwa manje ayohlaba manje yakuzwa mina dokotela mhlambe kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi izinto zami zibuye mangize kwena u2 weeks only 2 weeks 2 weeks nje sezibuyile umuntu onjani ombhekela into ngoba kunowalahlekelwa into yakhe ekuzalwa mina emhlabeni bheka sengimdala kanjani sinayo leyo nkinga ndaba ezitha sinayo leyo nkinga leyo ngoba kakhulukazi kubalulekile kakhulu ukuhlola umuntu uma efika nje noma ngabe unenkinga yani kodwa eqale ehlole ubuka idlozi lakhe ubuka ikhala lakhe wenzelani wenzela ukuthi umuthi ekusuka umnika wona ukwazi ukuya lapho kusuke wena awuthuma khona ayi yakuzwa mina dokotela omkhulu futhi ngikuzwa ngiqedi ngiyayibuka lento ethi uthe icala uyalishaya lahleke phansi mashindethe lo muntu kanti futhi uyagaranta ngoba uthi umuntu engaphathi show half mesenye ikhokhe sephuma phakathi yebo akugcini lapho uthi lento eyamabutho akho ihambe iqabashiyo landa into yakhe lahlekele yebo uyazigaranta dokotela ngiyazigaranta showcase uthi omunye umuntu omdala umngaka engawaqambe wathina ma ngiyazigaranta showcase leyo nto yenzeka leyo nto leyo uma ubona nje laba abalayishe khona noma bangena esibayeni bathatha nje imfuyo yakho bukhoma noma ngendlela enichecka ngawo ama fingerprint akwenzeki futhi ngikhipha umuntu wami ngikunike wona ingakachecki ukuhlola kubaluleke kakhulu ngoba ngisho umuntu egula ufuna uqala umhlole ubuka idlozi lakho ukuthi likhona yini eduze ngoba omunye ukuthi uma uthi uyamlapha kanti ufuna ukuthi uyomjikisa nje emanzini nje wodwa angena emfuleni ohambayo ufika umgeze ngabe subuya na busu uyaphika apha umuthi ngoba umuthi awuku umuthi odlula idlozi idlozi lona elukhiye ungaya koMalawi uya koTanzania uya koMamboni umuthi ufe ngoba umlapha wena vele ulanda isigubhu noma ulandani idlozi alikho noma lumukeli lo muntu ngoba idlozi alikho ufuna ube showcase ukuthi umuntu uma menzela izinto ubuka idlozi lakhe noma kuthiwa akahloli ke kodwa nje wena njengathi nje thina ngoba siya prophet uqala umuzwe la empumulweni ukuthi lo muntu lo uzomenza lezi zinto idlozi khona yini eduze uzoyikhona uzoqualify lo muntu noma ngeke uqualify kwesisikhathi ufa umuthi udinga ukuthi umthathe lo muntu umise emanzini yomphehlela igobongo ukuze umuntu usebenze bomnika mawuthi emise emanzini yomphehlela igobongo usho kanjani ngoba igobongo abanye baliphehlela ekhaya hayi siyaliphehlela emfuleni ohambayo lihluke ngani lelo lihluke ngokuthi kungenzeka kunedlozi lamanzi likuye vele eliwona zonke izinto zakhe kwesisikhathi kwakunesangoma ekhaya noma kunomthandazo ekhaya washona wejwayele ukuthi lo muntu ahlala emanzini sekuyadinga ukuthi wena umthathe lo muntu umise emanzini yomphehlela igobongo suyabuya kuzomnika umuntu wake noma wecala noma ukulanda unkosikazi walahleka usegoli noma ingane noma wathi nje izinto ezingabe zizidinga ayifunayo suyaphika apha umuntu uyasebenza ayi mkhulu bakhona nabantu osuke wabenzela zonke lezi zinto osuthe wayichaza zabalungelo baningi kakhulu babuya bezobonga ayi ake sikhulume ngokuthi ubanyobeni uyakwazi yini ukubethela umuzi ukubethela umuzi nginawo umuthi wokubethela ukubethela umuzi umuntu ekhaya njengolwazi lwami ukabili kunomuthi wokubethela nje ukuthi umthakatha angangeni kunomuthi wokucupha okucupha umehluko unenalithi namareza hayibo ukhuluma injula ke manje sengikhuluma injula ke manje isiphi lesigodle sakwagumede ngiyakuzwa mina kunomuthi wokubethela kunomuthi wokucupha okucupha umehluko wawo
sufaka amareza ufaka ikhali ufana nomuntu obulalayo manje Okay. uma sufaka amareza nekhali nemmese Khona uyinyanga. khona uyinyanga Ngiyakuzwa mina. ukubethela ufaka isikhali uyabethela nje ukuthi umthakathi angangeni Kodwa masucupha uma sucupha soda kayichome suzoyichoma ke awumbulali ngenhloso kepha uyifela yena ngoba usukwayijikijela intweni ivele ibhekeke. ngifana nomuntu ongithatha iAK ngangayibeka kwakhe ukuthi ayimgade uma kuqhamuka isigebengu ayidubula iAK alale phansi. Okay. Umehluko lezi nalithi lemmese namareza. Kunomuntu ogidagida la ekhaya uyathakatha wenza zonke izinto. Umbuzo enginawo uthi ngingambamba kanjani mangase ngifike kuwena? Iyo le nduku le yokucupha. Semficemile eminyango noma edindilizini. Angaba kwesisikhathi edindilizile angabe emile. Yini efanele siyenze masibona umthakathi egcekeni? Mmemeze, ha umthakathi noma sucuphileke. Ha umthakathi yini efanele ngiyenze? Yipi inqubo nemigomo osukushiyele yona thina njengabantu abalashwe uwe? Mina vele njengomsebenzi mina vele kusuke sengiqedile umnumzana esekufuna yena esho. Noma usho komakhelwane noma emndenini. Ukuthi nanga umuntu umile egcekeni. Ukubona umthakathi nje ethi shwe ebusuku waswamemeza uyashona. Noma wambona wamemeza sumqaqeli uyabaleka. Lokho kakhulukazi vele umnumzana yena esekufuna yena ngoba kahle hle mase sikhuluma iqiniso mina uma sengutshalile umuthe egcekeni kwakho mina vele wena suuthengile kimi. Okay. Awusangithinti mina kwaGumede uthinta wena wakacele noma wakabanibani so wakho fana nani ufana nazi igubhu lezi esikhuluma ngazo ezenhlanhla uma sengikunikile mina isigubhu noma uphondo noma ibhodlela vela kuselona la kwaGumede selakho ngoba ngithi uyasho wena ukuthi sengithengile manje sengifuna niyovula isupermarket noma ibhodlela store noma amathende ngiyanithenga ubeka imali phansi anse bona nina bakwaGumede senaba kwacele noma bakwaTembe noma bakwabani bani ngamanye amazwi seniyosebenzela kwami manje ekhaya makwenzeka sifike singihlupha ke lapha nesigubhu hayi ngishowcase ukuthi imithi vele kusuke ngiyifake lapha ngiyayazi mina ukuthi ayinabungozi ngoba nayo ke enye into okufuna sicikekele ukuthi imithi elapha ufuna ulalise ngisho umntwana usana eduze kwasi isigubhu angathuka angenzi lutho kodwa nje sona sazi ukuthi bakusile sibuyisa imali liphila ikhaya yabuya imali mkhulu ngiyabuzwa and ngithanda into eyodwa ngawo ukuthi uyenye inyanga ebatshazwa nje umsebenzi omuhle nabantu but into engiyihlupha ngayo nengiyibuza yona ukuthi akhona inamathwasa aphuma esandleni sakho ngoba unconywa ngolwazi onalo nje fanele sazi ukuthi yabacobelela nabanye ngoba liyeza elomhla uphela uyosala nibani akhona amathwasa enginawo ekhaya amanye sahamba ko Cape Town ko Gcuwa ko Nqamaku eGoli kuphi ngalempande nginayo ekhaya ngoba vele kunobungozi lokuthi uhlale ekhaya vele ngisho abantu abakho balulekile ukuthi uma kunomntwana vele ohloniphayo onakayo ukuthi wenzani umfundise ngoba kusasa usho kahle uma uthi kulosuku lokuphela ekufuna singalikhohlwa lolo suku ukuthi kungathi uma uhambile ikhasi esale lingene enkingeni ngendlala usomabhizinisi onamatekisi ayafa usuku nosuku ithini indaba lapho ungenzeka itekisi ke sebayifaka noma isipokwe phakathi hayibo siyangena isipokwe etekisini siyangena isipokwe etekisini ihamba ilayisha namhla kusasa sifile kodwa bethengwa ilayishwa ithengwa namuhla kusasa siginqikile kunobungozi uthenga imoto kusasa phambi kwakusasa ayisafiki kwesinsikhathi ekhaya sifile ithunya isipokwe sifako bani laba esibhizinisa nabo kungenzeka abantu esibhizinisa na kungenzeka imindeni ngoba imindeni ehlukahlukene othola ukuthi kwesisikhathi yakhombana noma wathi bagcina babe nomona bayifake phakathi lento bamkhulu bangafuni uthuthuke kuyini ukuphehla amanzi amnyama
yiko khona lokho esikhuluma khona ukuthi izinto zakho vele uma uzenze zingaphumeleli vele kusuke kunamanzi amnyama ubethe ushisa impepho idlozi balithwebula kudala alukuzwa ucela okuhle kwenzeke okubi ucela okuhle kwenzeke okubi amanzi amnyama ke lawo wena unceda kanjani lapho ke ukulungile asekhona nangubanyobeni akangisize phela ngamanye amazwi kungenzeka amadlozi bafaka umdliwa phakathi kwawo yini yona leyo umdliwa umuntu othola ukuthi akuyena wala ekhaya kwesinye isikhathi wamlanda eMamboni noma koBhera noma wathi wabuya nayo lento wazoyifaka phakathi ekhaya yangena vele emadlozini yakho nina njengenyanga niyini eMamboni koBhera nakuphi sihamba sizofika koTanzania ngolongoza nilande yona imdliwa sihambe salanda zona izinto zokuphila ngoba kwenzeka uma ufika enyangeni asinokufihla lokho ndabezitha uzofika wena enyangeni uthi wena hayi mina ngilambile ekhaya ngifuna into ebhizinisi yokuceba ngisitolo wathi ziningi nje izinto nama amatekisi ufika uyithathe lento uyayibuyiso ifike ekhaya iyakuxaka awusazi kwesikhathi nala wasithatha khona isigubhu noma uphondo noma ibhodlela sewashona leyo nyanga awusazi lento ukuthi uzoyikhipha kanjani wayigqiba phansi futhi iyabuyiza la ekhaya ufuna ube nendlela ukuthi lento uzoyikhipha kanjani iphume out ekhaya wona uyazi ngiyazi mina bengeza kuwena abafuna bangeza kimi abafuna ukukhipha lezo zinto ezifana nalezo bengifonelwa nje manje bangitshela ngalezo zinto uthi umuntu unesigubhu wasilanda eMozambique siqeda abantu ekhaya kuyashona ekhaya ngenxa yesigubhu uyasaba ukusikhipha akakwazi ukuthi uzosikipha kanjani esinjani vele sinobungozi kakhulu namkhulu esidingani umjuluko asidingi umjuluko sifuna usosayense nje ukuthi wena njengami ngoba ngithenga imbuzi ngifuna imbuzi mina ngithengisa imbuzi kuyadepend ukuthi suthola amanzi ke manje ahambayo sengisho ukuthi mkhulu ngiyakubona lokho ukuthi wena usumsiza ngoba vele kuyimfihlo yakhe kodwa ke sibuke lokho ukuthi ke sisuke sidingeni lesi sigubhu kuyena wase econnecta naso kungenzeka ngoba kuye kwenzeka uthola ukuthi kwesisikhathi bamtshelile ukuthi sofika sifuna umuntu ekhaya efike esaba ukubulala uanti noma ugogo noma umama noma ubaba so ufanele umbulale ngezandla zakho awumbulali ngezandla zakho yiso vele efuna sifike sihlabe ufike bese uyasaba wena ufanele usikhulule ukuthi sungahlaba ufuna usikhulule ukuthi songahlaba ufike bese uyasaba uthi hawu ukubulala umama siyaqala ke manje masusaba ukuthi sesiyamosha manje egcekeni hayi mkhulu hayi ngiqonda ukuthi abanalezi inkinga ezinjalo bangadibana nami ngizobasiza uzobancedisa ukuyinqanda lenkinga yokuthi kungaze kufe abantu abaningi yebo ngoba phela kuyekushiya ukuthi wena uzofika ushaye bani kodwa sesishaya noma ubani okay sishaya noma ubani indaba ezitha sakhethi ngoba sesiyalaya futhi okusalayo wazi ukuthi phakathi safa kwabutho njani sifaka ithambeli njani ezakhe ithini imgomo yazo mkhulu inkomo yegubhu zami nje mina ukhulume nazo nje kuphela usibike nje ekhaya ufuna nje noma iblack label impepho siyasibika indaba iblack label ngizoyenzana la uzoyithela nje phansi ukhulume kungawo ukuthi abantu bakho la ekhaya bafuna iblack label ngoba ufuna usibike ngesidalwa sakhe ekhaya siphi isidalo lo muntu oaffectanda lo muntu nje ngaba ubaba wakho ungaba ubani ekhaya lezi zinto nje ukuthi uma nenza ukhambe ekhaya noma nenza umsebenzi nizenza osafa esewafa akukona ukuvusa yena la cha umvusi uyambikela nje ukuthi mkhulu noma baba nalo uphondo noma nasi isigubhu esilandile ukuthi sizosiza la ekhaya ngifuna imoto ngifuna yonke into nje ongabe ifuna sengiyanibikela ukuthi lendlu engilandile noma lesigubhu esilandile asibe nosizo la ekhaya singabulali umuntu la ekhaya
indawo fanele lokho usitshena singabulala umuntu cha kusuke ngenzela nje ukuthi mina no naye aqiniseke ukuthi ayibulali umuntu le ngoba ngiyazi mina ukuthi ngifake imithi ekahle ethandwa idlozi before futhi umnike isigubhu angihlali ngahloli ngiyahlola kuqala ukuthi wena vele siyadingeka esibulalayo ukuthi sozwana yini naye sozwana yini nedlozi lala ekhaya mkhulu ikhona nothi ufika bese wena ukhonjiswa ukuthi cha lo akusafune ulibele umnika lezi izinto ezifuna idlozi ini lo kudingakala manje athola into yokuphila straight ngoba uthi usekhathela ukuzabe konke manje ingani kungakho nje ngithi mina kubalulekile ukuhlola uma uyinyanga kubalulekile ukuthi umuntu wezwa amadlozi yakhe ngoba uzomnika isigubhu kwesisikhathi idlozi lakhe alifuni isigubhu bambulela umfowethu bamdubulile sabona noma sibonanga kodwa ubulawe kabuhlungu sifuna ukubacupha laba bemlandele khuluma nathi nyanga enkulu before kwesisikhathi ukwenze lokho ungakwenzi lokho angakagezwa usho ukuthini mhlambe ngoba ubalulekile naye ukuthi before kwesisikhathi angenise uma eduduliwe noma egwaziwe usho kuba eqeda nje ukuba isidumbu bese simhlambulula bese namhlambuluka engakangcwatshwa ngiyakuzwa mina wenzela ukuthi kungabi nabungozi ngoba lo muntu uvela ufe ngani ngesikhali mase cushwa ke fanele simfakeni ummese naliti nenzani mase nicupha isidumbu lapha nesicuphe laphi futhi kunensizi vele thina esumcupha ngazo okay siyamphathisa inike isikhali siyamphathisa futhi insizi ethile kanye nesikhali angcwatshwe nayo lento kuyenzeka yini ningamphathisi kodwa still kube indlela eyesibili yokucupha yebo nendlela ezahlukene ungamphathisa umese noma inaliti ungamphathisi futhi kodwa kuyinto eyodwa futhi yensizi esebenzayo kunomngozi ngani noma obungakanani ukumphathisa ngoba kuthiwa ubuye futhi mase qeda ukubajuqa bonke ebuye esezojuqa la ekhaya khala ubungqofo izingane ziyagwazwa ziyadutshulwa ngoba naphathisa isidumbu isikhali kuya ngokuthi ke kwesinye isikhathi ikhubalo lakho wena omnikeze lona linjani okay lihamba lingayiki noma lihamba likhumbula ukuthi wakubo la mkhulu lento yokuthi into ebalulekile kufuna ukuthi uyazi into esukuyinika umuntu ukuthi ayinabungozi okay noma inobungozi kubaluleke ngani noma amaqanda adlala iphi indima ekulapheni amaqanda mina ngokwami asebenza emfuleni usho lapha ya ogelezayo obalekayo okay umisa khona abulawa amaqanda uhafu nje wamaqanda ungabulale wonke umise phakathi emanzini akhona ukucupha lokho suke sumgeza nje ukuthi inhlanhla yakhe ayivuleke right through ingami ngamaqanda amaqanda nje wodwa nekhuba lonke nekhuba lethile esilifakayo kulamaqanda somise emanzini sumgeza sumphice umzimba wonke uyayibhixela nje ubhixi ngalo umthubo weqanda sesifaka leso washoke soyahlamba useyisiphixa nongasazi manje phixa bese uyahlamba emile phakathi emanzini ahamba jwambu nje wodwa owesifazane uyayibambela nakuyena noma uyathumela ngiyathumela mkhulu yini uthumele ngoba abantu bakhonza ukulashwa yinyanga siyabathola futhi abantu indaba ezinto othola ukuthi abanye abesifazane baphinde babe nalokho ukuthi akathanda ukuphathwa umuntu wesilisa angahlali naye nawe nje umkhwenyana kalo wesifazane ezothintathintwa inanguma umfana wamakhamera lapha akasambhixa uyambhixa nje uyambhixa na so ngathi hawu na umuntu so phatha namabele yami la ngiphatha khona ayo sibalekela lokho ukuthi asukufundeni lokho ukuthi singathumela singathumela sikufundeni lokho
Mkhulu waziwa ngokuyogezela abantu entabeni sukuyokwenza lapho ngoba la khona bathi abantu ngaye entabeni yabanyomeni kabuya into zamsaqaqa. Nabo impela labo bantu labo mkhulu besentabeni imbumgodi basumlilo ngapha nangapha kuya ngempi ukuthi umuntu unempi engakanani. Okay Ageza cima umlilo mayigeza cima umlilo ucima lamanzi akhe uvala amanzi amnyama nalapho futhi kusukela lapho ekuhloleni ukuthi uyibukile lento ukuthi kufanele ukuthi ayenze noma cha. Okay awungezisi noma ubani uhlola impi yakhe kuqala ukuthi lempi inkulu noma incane. Dokotela uBayobeni siqala kumalini igubhu zakho? Isigubhu sokuqala osokudonsa 8500 esokudonsa leso ya sokudonsa ngidonsa mhlambe ngo8500 waswabuya shipha kangaka sidonsa imali enkulu. Okay ungabe unama tent ungabe unestore ungabe unetavern ungabe kwesisikhathi ufunani nje ungaba uyinyanga futhi ukuthola ukuthi wathwasa kodwa kumnyama isikhodla kumnyama sebethi umphuphe bathi sebakubiza ngomphuphe. awu ekhona uBanyobeni ufanele ukuthi uthole leso sigubhu. Nginesigubhu futhi esiwu number 2 esi 15000 lesi ke ese mali engango 15000. Yeah nginesigubhu futhi ozosithatha uma ngizokusebenza ngemvu mana ke imvu iskapu isitapu. Okay into engakhulumi amandla lawo amakhulu ogcine wena usebenze ngathi uthwele kade awuthwalanga ubulalanga muntu esikhundleni somuntu uhambani imvu emva kwesikhathi singanani noma ihamba kanye noma njalo ngonyaka afanele ngikhumbule ukuthi imvu phansi hayi kanye nje. Okay kanye nje bese umenzani lo muntu umgeza ngalo ligazi ebese kunomuntu wakhona ageza ngawo bese uyabuya ke umenzi abenkosi ahlala esitulweni ngiyamcaba ahlele esitulweni sengiyampromota manje. Okay ukuthi akadlondlobale manje ebeyosoma business owusoma sheshini aziwe lonkiswe. hayi ngiyakuzwa mina umehluko ilesitulu nalomuthi lento inegaba ngegaba. Dokotela Bayobeni ngenxa isikhathi sizoyigoqa kanje inkulumo yethu kodwa manje siyigoqe akunikeza udokotela ithuba lokuthi asho izinto mhlawumbe ezinhlanu nje akabe ngazo lapha esigodlweni. Ngabe mina ngegubhu zemali ngabe futhi ngomuthi wecala ngabe futhi ngomuthi wedlozi ukuthi before umuntu umlaphe mnikeze umuntu wedlozi aqala avumelane nani nedlozi lakhe before umnike umuntu wemali. Umuntu wedlozi ubaluleke kakhulu ngoba umuntu wedlozi ufana nobhusha noma ufana nocelemba ogawula ndawo zonke. Uyakwazi ukuthi umuntu wedlozi uchaba ihlathi noma kuthwala iminyama uphumele ngale noma kugcine sekukhanya. Abantu abaningi bazi ukuthi umuntu wedlozi umuntu usebenzisa uma ethwasa cha kunjalo. Uyawusebenzisa noma uthwasa kodwa uyakwazi ukuvulela yonke inhlanhla yakho noma konke okusuka ukudinga empilweni. Okay umuntu okwazi ukuchaba lonke ihlathi noma ngabe uvinjelwe kodwa basondela abantu bakini uthola noma ngabe yipi inhlobo yomuthi. Asiphathe ngalokho okugcina ke manje. Nginomuthi ongathiwa nje kwesikhathi sono 15 years awuqasha ufaka iCV akwenzeki lutho qaqeka maketana kodwa mina ngiyabugeza uhambe uyohlala nje ekhaya ngoba ushiya inamba yabo kuCV otuzwa sebakufonela uzongena emsebenzini. Ayi ngiyakuzwa mina dokotela ningizima Africa sonke sigijime sisukume sithathe ipeni nephepha sishicilele nayo inamba udokotela uyasipha manje. Izinombolo ba 072 69 519 519 22 O2 ababili asiphinde le number dokotela
072 072 69 69 519 519 22. 22. Yeah. Hayi man. Dokotela. Kunjani? Into engifisa siyenze kusukela manje mina nawe ile ukuthi ubuzo sitshengisa umuntu wamqashula emaketangeni. Sisiyaviva. Abantu abaphuma emajele bengaboshela into ekungayona abayenzile. Uthe dokotela icala ulishaya iskipa nje noma ngabe yini ayikhona. Yebo. Uwahlowohla. Yebo. Asiphinde inombolo baba. 072 072 69 69 519 519 22. 22. Goodbye. Nisale kahle. Peace.